Inkosi yasebuhleni oNyazi, amen. Lithi izwi lenkosi uNyazi akwaziswe amaNazaretha omhlaba wonke ukuthi akuvumelekile ukuthi umkhokheli aphenye isiphika ancintise umntwana noma ancelise ingane. Amen. Akuvumelekile ukuthi umkhokheli aphenye isiphika ancintise ingane. Uma kuwukuthi umkhokheli bakhetha abangcwele, bangamkhethi umuntu noma umama osancintisa osazofikela isikhathi sokuncintisa ingane. Alibonge igama lenkosi. Nikubheke impela nabavangeli uma beyovotisa baqikekele ukuthi umama okhethwe abamkhethayo akasancintisi yini, futhi akuvumelekile ukuthi umkhwenyana abomgcotshwa, umama abomgcotshwa, akuvumelekile. Amen. Uma ugane umkhokheli, lithi izwi lenkosi, akuyena owakho loyo, funa omunye umama ozoba unkosikazi wakho, ngoba umkhokheli isiphika asuswa kuye, siwushembe isiphika masimbethe umkhokheli. Ma ukuthi ke umkakho ukwazi ukuthi ambathe isiphika, abuye abuye elethe ukudla kuwe ngetray, isiphika usuke sesibekephi? Kulukhuni ke bangcwele, ngoba nami ngigane umkhokheli, nawe ugane umkhokheli. Gama lenkosi alibongwe. Kodwa kungaphinde kwenzeke, ayikho inhlawulo ebekiwe ukuthi uma kwenzekile umkhokheli watholakala encintisa, inhlawulo yini? Ayikho inhlawulo, kuyobe kuphelile nje. Amen. Uyohlala nje ayincintisela ingane yakhe, ushizwe lenkosi. Amen. Ngingowashoza isibongo sami boka baba. Amen.